Uhulumeni wakuleli kuthiwa ucindezela abantu ukuze ezokwazi ukubakhontrola. Uthi-ke ubhuti uSithembiso wakwaKhomo ziningi iy'ndawo engeke zibe nayo intuthuko ngenxa yokuthi uhulumeni njalo uma efika khona uhlezi banikeza iy'thembiso ethi uzolungisa. Endaweni yaseNkandla kuthiwa iy'ndawo ey'ningi zakhona azinawo amanzi. And kuthiwa futhi kuphethe inkatha kade ibathembisa abantu kodwa lutho uyifezekisa iy'thembiso zabo. Ngoba phela ngisho esewupresident uJacob Zuma abantu baseNkandla nje abakaze baze bameseke. Bancamela ukuthi bakhohliswe inkatha ilokhu ibalethela ukudla. Lapha eNkandla indawo kuthiwa kunzima kakhulu kuyo. Abantu bakhona abanye abanamanzi, abanye abanagesi. Inkatha iyona ephethe kuleya ndawo. Noma ubaba uZuma esewupresident kwakuphethe yona inkatha. Ayikaze abantu baseNkandla ubaba uMsholozi baze bamseke. Abantu baseNkandla abaningi baba uMsholozi bayamrejecta. Why bemreject? Indawo vele ningasemakhaya into eningi kakhulu ubuthakathi neinhliziyo zongafiselana intenhle. Once waphakama usuyisitha kwabanye. Once waphakama usumuntu wena ongafanelwe ukusupportwa. Bantu baseNkandla lento eyenzeke kunina ibuhlungu eyenzeka kunina. Kuthiwa lapha eNkandla bekade kugijima amaveni ephethe ukudla. Kuthiwa mbani ovotela inkatha. Umbuzo wami uthi-ke njengoba sovoteleke ngokudla okutholile, inyanga le izophela kusekhona ukudla lokho. Inyanga le kuzophela ukudla kusekhona yini? Abantu ngala balwele change. Nina nikhohliswa ngokudla. Ingakho ngithi mina abanye abantu bahluphekiswa ngamabomu. Bacindezelwa ngamabomu. Abanye abantu. Kade nahlala nenkatha eNkandla. Kade nahlala nenkatha eNkandla. Ayikaze yenze lutho. Namanje futhi inyama 40% izophinda iniphathe futhi iphinde ingenzi lutho. Ubaba lo uThami Ntuli wayethe ade ngena akanikezwe 100 days wakhe uzoshintsha izinto eziningi. Nangu phela kunjani 100 days kunokuthi athula izinto ekade asezenzile lo 100 days ayikhuluma ngawo. Uthula ispeech nje esithule isithlenyana naso. Kunokuthi athi sesenze 1 2 3. Enye into akude kuyo iGNU ikophisha yonke into enziwa umkhonto wesizwe. Yasho ukuthi uma ngabe into vele ngeyona vele yakho uyohlezi uyenza wrong. Uba Bishop uNgcobo lento vasha amafetri uyayenza futhi kuye ngaphakathi. Ubaba uThami Ntuli wayakanye lapha eMbandeni wavela kanye wabiza imedia yonke. Ngobani wayekopisha into enziwa umkhonto wesizwe. Lento abantu bokufika emafemini yaqala abantu bomkhonto wesizwe. Segijima usiyokhuluma lapha kwemedia. Abana into yabo. Lonto yakutshela ukuthi awusho ukuthi iGNU le ayinayo iplan. And bana seKZN le GNU le ayizele nina. Ayizele nina. Ayizele nje nina. IKZN itarget. IKZN bayifuna. And abayifuneli nina. Mawufuna ukubona iDA ukuthi njani hambe eCape Town ubuze lapha. Ungabakhela kanjani abantu etoilet esitradini esingenampheme? Ubani umuntu ongavela akhumule esitradini nje akhumule nje enza kwenzayo kungenampheme umsithile? Vukani bantu baseNkandla. Bantu baseNkandla vukani. Abanye beni bajabiswa ukuthi nje iyaphi iNdlovu iyaphi iNdlovu bawinile kodwa bajabiswa ukuthi bawinile. Akuyona iKaizer nePirate le. Akuwona umdlalo lo. Akuwona umdlalo lo. Akuyona iKaizer nePirate. Vukani bantu baseNkandla. iGNU nje ayizele nina. Izele bona uThami Ntuli. Kuthiwa lapha wakhe esentini lapha kubo. Izele bona ayizele nina. Vukani bantu beNkandla.
Hayi ngangithiwa manithani henishoyo. Kodwa iqiniso lenishoyo iqiniso leli. I-GNU ayizele nina. Ngeke nidla amaholi, ngeke nidla ama-toilet. Ngeke nidla imikazo. Phakamani bantu benkatha. Hlanganani, umuntu omnyama akangabi isitha sakho. Umkhonto wesizwe umuntu wenkatha awungabi isitha sakho. Wani ngicele bantu abelungu ngasonke isikhathi. Ngawo wonke amaxeheni nje ngicele bantu abelungu. Phakamani ngane zakwethu. Ake nishintshe. Hawu, ake nilwele umuntu omnyama nani. Ningalwela abelungu. Abaholi beni laba abanendaba nani. Bayicabangela bona nezingane zabo. Abanendaba nani. Uthame Ntundu nankulu kwaZulu Natal. Ngaqala umuzo Khosini la baba. Ngaqala umuzo Khosini, elememeza Khosini. Singuhulumeni wenkatha enkandla kodwa hey, hamba enkandla hey. Empty promises. Into yazi nje bla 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 bla. Bla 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 bla. Iyaphambili. Phakamani ngane zakwethu. Akuwona umdlalo lo. Akuyona iKaizer nePirates le. Hlangana mntu omnyama.